Automatic. As it brings another one. The continuous hearing of the word faith comes. Ungazama uzwe izwi, ungazibani abakholwayo. Ukholuza ngokuzwa njalo izwi isho njalo NIV. Uzwa njalo izwi kwande ukholo, uzwe izwi kwande ukholo. The level of your faith is determined by the word you have heard. Mongazama wezwa zwi awunakho. Let me put it this way. The area of your life that is failing, that's all I'm on. It's a lack of faith. And that lack of faith is signal that who knows what it is. I'm saying, in your life, Mount your bag, in billion yakuts, Lanjar, Shalom, Swana Matimon. Who knows what it is? John Korola in that age. I'm saying, Makoni area that is failing is signaling names in our field well. Or many of figure is. Let me try to simplify this one. Yes, that's spoke. Italian, yes, that's spoke. When your mother said, it's possible to have access. It's a problem to post here in Kabaman. It's born access. Natural Congo, Alice Nas. Natural Congo, Alice. It's spoken, which was said is very soon. To our most better Martin hours. To our one of Makai's telephone, to Mabuya Buya, who go to Molu to September and other. We are General Wanam. Or what I want to be able to almost again, might be able to have a bang. So I also started. What to go over any day about basketball is called masters of English, that's what it's called. Can go on a line or pick up a call and you see. So one doesn't go to school and so it is mama's. From the day I came on the spoke, Unem Kakilan Hamburger on leg. What I'm saying to the school, it's about being bad. Even you on it. I'm party mountain such a young man. What Pasha's blasting. I'm saying, a friend of mine says, we had a very close friend. And he passed away. So we go back to our second team. So this one time, because we were missing him so very much. This one time, when he was shot up, we were about to back. That was shown many times. Must have had them say up in a condemned number 2 to as no more perpetual, a mashaf, no more perpetual. Putting it to no spoken as us. What okay, yes, on the that is into so I got. I'm going to visit like bad. You mean? This boy is Ngazi ngisibona nabanye bethu abana abakazi basibona kodwa lekho masisaba waqala nini ukusaba mhla waxoxelwa amazwi lamazwi asuka kukho kwabo abantu bakho kusisi wakho mhla exoxela ma engena ngaphakathi acreate isimo sesiphungi so that mawufake environment a conducive for manifestation yes only rise within you so spoke kube isona esisenzelayo and you missing something here nalanga uma usaba usumelelo isaba dictate abalekwe so rise spoke well. Now,
kuthiwa ukukhololuza ngokuzwa make wezwa amazwi bese kuba khona ukukholo. That's the first part of the lesson. So akekho ongaclaim ukholo lwakhe liyakhula izwe engalizwanga. Nosindiswe nokhuluma ngezilimi i-era ukuthi masekuhlatsheleliwe sokwanele uyaduka mntana sekhaya uzohamba futhi awuhlezi because lokuhlabelela kuzokwenza urise emotionally and fail to the reality of life outside church. We have issues that we must answer to them, and our answer must be fair. Now, the moment Tolama is we Utoleiko, for the days of my life. Oh, yes, I thank. Oh, yes, I thank you, Lord. Oh, yes, I thank you, Lord, for the days. I said to you, say, Kalmasi nieza Yesu. Kushaku Jesu alifaza. What the heavens and the earth shall pass away. What God to amazwi ami kunapala. Ukhololuza ngokuzwa amazwi. Manje kwafiluzwi ukholo liyakhula. So all umuntu omzalwane must have a desire to hear the word. Mark 2, uJesu wangena eCapernaum wangena endlini kabashumayeli. Kuthiwa yagcwala nje yathi phama. Wathola ukuthi akusasondeleki kuyona. Wasuka kule ndawo, ithi ndawo engcwele. Wasuka amadoda amane. Aletha umhlobo wawo. Mayefika akusandeleki. Avula uphahla, amehlisela phambi kwaJesu. Uma emehlisa, uJesu akabuka wehliswa. Ubuka mehlisa ukuthi khona ukholo lweni. Bathathe lokho. Mabelalela uJesu ashumayela afundisa izwi. Makule nkonzo bengaphiliswa umuntu. Umuntu oqala ophililo ophonzwe phezulu. Kule nkonzo onke bebehlezi belalele izwi. Kwarise ukholo kule form. Yathi in this atmosphere Master Jerusalem wethu le akakwazi ukuphila. uJesu babaza lokho ukuthi madoda akuphilisi umuntu la. Kodwa nihambe nalando ukulayo. Ningabonanga kuphiliswa. Wathi ukholo lwenu. They were able ukholo lwabo lukhule to an extent. Lwathi khona anything is possible. Awenziwa umangaliso kulekhonzo kaJesu uMakthu. Awenziwa umangaliso. Bezwa izwi babizwa badecide ukuthi akaqedi nje ukushumayela. Asibe sithatha umhlobo wethu. Akakwazi ukufa kulokuningi okungakabizwa. Uma bemfaka uJesu kuba bazi ukukholwa. Ukukholwa kusiwa ufuna irufu. Hayi manje. Bakho lokho ulirufu ngezwa nomba. Ukholo ukuthi baphume enkonzweni engeyona miracle service babuye bazo place demand for a miracle. Bafika phezulu bamfaka because they wanted to place a demand. Kule is confidence. Faith comes by continuously hearing the word of God. And again, the message to our coma, message to our hearing by the word. We should see these desires. Number one, to turn up call. Always need to receive a form of hearing. All my sons, this is all about us. I am tired of school. Ngoba isisi asiyene class prepare. Singena ngamadlelo bese sisala kuwe. So lethu uzosizwa ngaso hayi ngamadlelo. Ngoba baningi abanamadlelo kodwa isisi abasizwe. Ngoba siziwa ngamadlelo sizuyisisi sesibuwela. I am in the easy small
mawusifuna bakunikeza sona ukuthi sisale kuwena. Uma sekhamba omunye okhuluma isingisi akaziwa amadle bakho, uziwa isingisi esiwele. Wonke ozwa isingisi uthole i-form of hearing. So we have different formats. Khona bezisuthu Africans and so forth. Yonke le format engakwena ayizange yazalwa kuwe. Yange othi inganomuntu omnyama uphathisa umlungu bonke osikhuluma isizulu. Ngoba ikhuluma lokho ungene kuyona. Lokho ungenayo bese kunikeza form of hearing. So that uma uthisha wafundisa umfana weboy ngeke unjengokuthu manje. Kodwa simake sathi boy wena so uyazi umfana. Akaziwa amadlelo. Uzwa leyo boy okala washo uthisha wena. Manje kuthiwa mawuzwa izwi you receive a form of hearing. Kuthiwa mawuzwa izwi you receive a form of hearing. Kuba nendlela ozwa ngayo ekuthiwa indlela yakalizwi. Into izwayo eyizwi. Umeshona izwi awizwi. Ngoba i-form of hearing, when it comes to the kingdom matters, i-form of hearing in you, i-form yezwi. Eyamahliboza usayizwa, eyokusaba usayizwa, eyokuduka usayizwa, kule form of hearing eseyibuwena ekuyona ecabayo ukuthi songayi-accept any hearing. So make wezwa izwi, so uthole a form of hearing, so that when the doctor says uzofa ungabi form of hearing ngezwa kuthiwe incwadi engcwele I shall not die but live and declare the works of God. Ungaba ngoba ayikho la phakathi into kwenethi uzofa. So when you are not hearing the word, yonke into ekhulunywa izoba right way. Amen. But amen. I'm saying when you are not hearing the word, yonke into ekhulunywa wena izoba right. Okhuluma mama uqinisile, okuthukisa uqinisile. Because how I form a good so the continuous. This is why it is important that as a believer you must read the Bible. Number one. This is why as a believer you must have the Bible and read the Bible. I'm going to repeat that one. This is why ulifunde iBhayibheli. iBhayibheli lokufunda. Akulona lokushumayela, lokufunda. Lento angazi ukuthi isikhathi sinaso yini. La. iBhayibheli has been endorsed by God himself. Asiyeka befundisi nani namabandla schools and so forth. iBhayibheli has been endorsed by God himself. I'm going to bring this analogy. uNkulunkulu uyafika kuJoshua lalela uMoses usefile. Njengoba esefile ke wa taking over thatha labantu bayesizwe ngabathini sayo. Athi uJoshua bese ngencwadi yomthetho. Ayingasuka emlomeni wakho. Wozidla ngayo mina ubusuku uqaphele ukwenza njengoba kulotshile. Note. Njengoba besho manje uNkulunkulu bakhuluma face to face. Nabenza ukuthi uNkulunkulu ngoba siyakhuluma right. Sengaba yilabo okufanele incwadi ngasuko. Singathi sikhuluma naNkulunkulu athi angijubele encwadini. Athi siyakhuluma nje bengothi no uNkulunkulu since verse mina with direct contact. Asiyibuse lencwadi eceleni incwadi eyalapha. But the God okhuluma nomuntu face to face uthi yena ngithumele encwadini. He says, I'm sending you to the book. So every believer must read the Bible. It's biblically godly to read the Bible. As a believer, how do you learn?
awuduli kalula mawusifundele mawuthi hayi isimanga sibaba ngeOld Testament kuleka mntwana wasekhaya kufike incebo yenkosi ethanda iBhayibheli ngizokuphonsa kuNew Testament uJesu wathi kubafundi bakhe hayi kubafundi uhlezi nabo udla nabo kwandisa abantu bebhekile uvuso lazaro bayabuka uhamba phezu kwamanzi bakuhlezi nabo uthi bona kholwani yini njengokusho kwemibhalo. Now Jesus, no Jesus, you bring on faith. Just says now obvious, inhlolo suyenzile na obvious zokhona so bala uvusa abafuna sibhekile verse so belisikholwa uJesu awungikholwa ngengikwenzile ungenayo reference. uJesu if uzokukholwa then you must point to the scriptures. The only way yokukholwa uJesu okuyazi kulotshweni ngayo. Angivale ngijumayo ngoba ngiyalahleka manje. Kodwa ukude ekhaya. Because I'm saying to everyone, ungavumi ukukholwa kwakho kumele awunayo. Isele ukuthi namanje usathandaza into othandazela 3 years ago. It's a sign that your faith is not growing. Ayindaba yingesu nawo futhi ayikona kuthina lo uzucala mhlawumbe asithotswana. No ayikona kuthina indaba ngoba sizokukhombisa lelisu ukuthi it has never failed. Imvelo iwufakazi okungashibeki kwalelisu. La afaka esihlahleni you know the result. Nakusasa somuntu manje wakhona esebenza ngelizwi yonke le ayikajazwa. Lelizwi lathina uJoshua elangeni lami indaba yezwi is the second. Uma lelizwi lihluleka Hebrews 4:2 ihlangane nomuntu. Umuntu nayo imvelo lokuhlulekisa lelizwi and isizathu kuba ukhona. When this way fails in you, asizosola ushumayela. Futhi asizosola nenkonzo, sizawusola wena. Ngoba lisebenzi, ngoba liphuma kimi lisebenza ngokulikholiwe. Hallelujah. Akazi noma ibala ngalohle. Lelizwi amazwi umathe ngekhonje garanti yamazwi yiso. Bamake balithumela lafika lathola ungakho lichapha namandla lihluleka akulona akukali futhi uhluleka kwahluleka yena uJesu. The book of Matthew says he came to where he was born. uJesu God in flesh makafika kwase kuyikonzo lemangaliso uthiwa kulo nkonzo waphila abantu abaphethwe isifo nje. Izifo lezi zokudlala amakhanda nesibhoko kanjalo yokuledo baphila lapho bonke. Izifo zokukhula isikhathi training most of your ministers uzokhona eshadwa into la izangaphambili. Growing in the ministry is part of that we train as a ministry. That's a very loud. We don't want to see the idea. Well, we need to say how the Lord says now, what people are pay. Let's say if you want to when love with serious matters. Our beggar was Hamba, Bakutu, Pepo, and and Lord Jesus, you better who like said the Schwab and Lofus. Lord Jesus, oshula usumi sishosha yohamba phezulu kwamanzi. Wafika nabashuleka. Uma eshuleka sinikeza report. Thiwa he could not perform any wonders because of their unbelief. Uma is an ability to resist the almightiness of God. Ume musomanya mshuleka.
ube sengathi akanawo ngoba usowahlangana nokungakho. I challenge every believer here. Before uze ube sengathi uNkulunkulu unamandla, khulisa ukholo lwakho. And there's no miracle but there must be a process. Tata no. Tata no. So also wenza more exercise. Before you know ukholo lwakho uzokwenza lenhlobo. Ubizwa ngekhono. Ubizwa ngekhono based on the results, not on the face. I'm leaving you with that challenge. Utuma ubizwa ngekhono ngokuhamba namakhono. There's a problem. Fanele bathi mabayikhomba bathi emsebenzi ukukholwa kwakho. Bekhomba imiphumela onayo. Ayitshumayela. Bekhomba imiphumela onayo. Ayifakazi ngokucula yonke lento. Bekhomba ufakazelwe abangayinasesontweni lakho. Uzo umuntu ongakholwa ethi mhlanga ngakholwa ufuna ufana nosibamba based on the results that you have. Faith is about results. Positive results, lasting results. And ungavumi kuba nemiphumela which is not coming from your word. Ngoba they are